kusuke ukhathala nje zonke insuku ngoba mina ngifuna ukukhuluma nawe vele ulwe nje wena nami ukhwela udile kumina kufanele ngenze njani mina wena bhuti ungayimela lento ndaba ukuthi umuntu wakho ukhuluma nawe akulezi izithuba kufanele ehlezelwa nawe nje njalo kufanele wenze njani nanti manje kufanele wenze njani mina ngine pressure kumina ukuthi la endlini mina ngisebenzayo mina ngenza yonke into ya kodwa manje nengane mina ebhekwe mina usukwenza Esther lokho ngoba naku wena powerful. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi endaweni zonke la nibukela khona uhlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Siyanibingelela igama lami ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyalazi kudaba savela nje ku screen sakho ukukhuluma indaba eziningi ehlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe khona inkinga ekuxakazisayo obonayo ukuthi uyazama nomuntu wakho ninoba u2 but ayilungi. Come through nize la nizohlala nathi phansi sikhulume sibone ukuthi siyakwazi ukuyilungisa leyo nkinga obhekene nayo. Email ongayi-emaila nansi la ngezansi umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke subscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho umjolo show. Phinde ungasilandela nasey'nkundleni zokuxhumana sikhona Facebook umjolo. Uzolibona nje i-page with 1 million followers. Ngangilandela nami ezudlala Matifane. If not verified, that not me. Remember, this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. Yona promo code oyisebenzisayo each and every time ungena lapha kwa EasyBet, ubetha using their app noma iwebsite yabo ka-EasyBet. Eceleni kwami khona iqhawe esinalo njengamanje sokhuluma nalo just to find out ukuthi yini elibeka la, ithini indaba yalo, nanokuthi sokwazi ukulungisela le ndaba elize ngayo mntakababa. Ninjani bhuti? Uyaphila mfethu? Hayi siyaphila. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawo ohlelweni silungisa umjolo. Yini ekubeka la namhlanje? But before we get there, ubani mfethu esinayo? Hayi igama lami ngosithembiso ngwakazungu. Yebo mfethu. Ngibhalele lo hlelo ukuthi silungisa umjolo ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi umuntu engibambisene naye uthandweni asabone ngasolinye. Yeah, so ngiyazama ukuthi ngikhulume naye kodwa sanginezina le chance ukuthi ngikhulume. Yini yenza ningaboni ngasolinye mfethu? Indlela enza ngayo izinto wena mhlambe zikhiphani? Hayi indlela enza ngayo vele kahle umuntu ongasatohozi mina osihlezi nje esendlini yabo. So manje inkinga yakhona ngithi ngiyabona manje indlela senza ngayo ukuthi vele uyena usephenduka indoda. Seyena ubedwina la endlini uyena vele wenza zonke izinto ngoba mina ngisebenza sale nengane. So manje yonke into engenzayo akena noma ngama weekend ekhona asafuna ukwenza lutho nje. Isikhathi sami sasitholi nje sekuyena nje asho nje akuthandayo kumina uthi uyena vele owenza izinto le endlini enothenga ukudla enothenga ukuthi kushodayo ubhekene naye vele phela mina ngisatohozi mina. So manje sengithi ngibhalele lo hlelo lo ukuthi ngwena uzonginceda ukuthi mhlambe uzokwazi ungilalela ukuthi ngibeke udaba lami la ngoba ngiyawusazama ukuthi ukhuluma naye ayilotho. Lo mkhubo uqale nini? Uqale before uye kumsebenzi noma ulinde kwaphela umsebenzi kwayimenza yonke lento bengayenza usasebenza? Ya ngisasebenza nje kuhambe kahle nje yonke into ibi right ngana nkinga. Inkinga iqale nje sengasatohozi mina sengumuntu osehlezi esendlini. So okay ngiyazama ukwenza nje ukuthi ngokumena ukhona yabo. Phela kodwa manje bese kunama weekend ekhona akusenze ukwenza lutho mina sekuyena nje ufanele noma ekhona ngenza izinto sathona nesikhathi sokubona abangani bami sathona nesikhathi ngangwazi vele ukufesa vele ngoba vele iweekend kufanele ngizame ukuthi ngenza nje ezinye izinto yabo. Manje indlela ukuthi indlela encinde sisengenayo ngoba afuna ukwenza lutho kalotho ukhathele safuna nje manje angisakwazi ngisamkhuluma nawe yalo. Umuntu wesifazane onjani lesikhuluma ngayo? Ungasinikeza nje brief of personality yakhe. Ngambona nje usisi ukuthi usisi right ngiyamthanda futhi nje uyilento type le ifunwa yimina yabo ukuthi okay singabe nobudlelwano obright. So indaba iqale kahle nje yonke into yaba right yonke into nje yabo nje kwangaba khona inkinga yabo. So nje ngoba ngumuntu engimthandayo engimisele ngaye engifuna sakho ukudlala nobuhle naye into kanjalo. So manje singiyabona indlela manje senza ngako ukuthi ngoba wena oseman osene powerful la. So manje inkinga yakhona ngiyabona ukuthi okay
ngiyazama ukukhuluma naye isithuba la kathi anginikeze ukuthi ngikhulume naye. So manje ingqikithi yayo intela ukuthi ngize ngibhalele ohlela la ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi vele akanginezi isithuba ukuthi ngikhulume. So ngithi mina ngcono usilungisa umjolo mhlawumbe uzonginikeza uzokwazi ukuthi ngikhulume naye mhlawumbe angeze naye yabo ngoba manje sevele nje kuliwe endlini mengizama ukukhuluma naye akuphela deleke phezukwami akafuni nanokuthi uzoqala ufuna ukuthi nje kuqala nje indaba yami ama-point ami la ngifuna uwabeka kuyena ukuthi hayi u-1 no 2 no 3 kukanje kanje so manje uvela akhwela deleke kumina so nje ayi mfethu uveza ukuthi izinto eziningi sezenziwa wena ekhaya lakho ukugada izingane kushuthi ukucleaner ukupheka cause yena usuke engekho kodwa inkonzo mfethu usakunikeza noma nayo sekuyalini ngisho ukuthi nje isikhathi sami sasitholi ngisasitholi nje isikhathi sami awangithi ngiyazama ukukhuluma naye hayi usikhathele yena ufuna ukuthi uphumula yabo nje khona lapho kube ngikhuluma kahle uvele nje avukula nje uhlanya nje straight endlini yani indaba yami mfowethu inzima mengizwa nje esabeke iside lakhe but I'm looking forward ukuze mengabe sefika udadewethu ukuthi engabe yena uzofika naluphi udaba athini ngaloko kushiwo mfethu. Khumbula ukuthi inhloso enkulu yalolu hlelo ukuthi silungise whatever yenzakalayo phakathi kwabo nanokuthi sibone ukuthi lento esiyilungisayo into engalungiseka yena ngoba phela kwayikona ukuthi bafethu siloke siyalungisa siyanabukela anti silungisa vele into engayindawo asibone ukuthi ke into right leyo noma engakwazi ukuthi ke ilekelela abantu. So namhlanje ngifuna ukushaya ngesurprise phakathi nendawo ngikukhumbuze nganaye juice. Ngiyazi usungikremile ukuthi ngiqala ngayo ngivala ngayo. Hayi namhlanje ngikushaya lapha phakathi nendawo. Yabo la usa enjoy khona i-episode. Soluzile udaba lababa. Awuboneke manje ukuthi wena yakhe indaba ungayilungisa kanjani. Uma ngabe unenkinga ekamereni noma mhlawumbe umzimba wakho usheshe ucoshe izifo. Nazi izinto zakho. Ngiyazi abafowethu abangisizayo kuma-camera nani noku-editha sebeyifakile inamba la ngezansi khona. So uzokwazi ukuthi uyifonele noma uyi-WhatsApp. Uma ukuthi umuntu wesifazane nansi into yakho ubalance ama-hormones, reduce your PMS, phinde futhi u-increase i-desire bafethu ave balekile umuntu wesifazane othi usathi ubhekele uzwe ngento esethi hayi bo laleleni. Bongibizela ukuzolala ndani yabo. Kube mnandi nje ekhaya kujatshule. Nawe-ke uphenduka iking yangempela nayo into yakho. Ama-numbers asekhona la ngezansi bazokwazi ukuthi mengabe nje ubathinta baku-athende uthole into yakho. Uletha 100 rand la uma umuntu wesifazane uthole lady bloom juice uma umuntu wesilisa cela usipho 150 uthole into yakho. Asambe siyolanda umama simbeke la sizwe ukuthi mengabe efika yena uzofika athi nanokuthi indaba yabo izolungiseka yena ungayindawo. Ungahlala lapha sisi. Kunjani mama? Yebo sokona. Uyaphila? Yebo. Siyaphila. Siyajabula ukuthi nje mengabe sithi uyadingeka la ekhaya uhloniphe ufike uzokhuluma nathi. Ngiyazi ke thina usazi kodwa ke umfowethu umuntu omaziyo. Usicelile lapha mama ukuthi asizokuhlalisa phansi sikhulume nawe ngodaba lweni nobabili because ukholele ekutheni ukubambisana phakathi kwenu nokuhloniphana into engasekho manje but yayikhona niqala i-relationship. Uyakuveza ukuthi uyakuthanda akafuna ukukuluza kodwa indlela omphethe ngayo manje noma uyiphethe ngayo manje ishintshile so ufuna ukuthi nilungise izinto nibe right. But ngiyakubona ke konke lokho ngisafuna nje ukukubuza imibuzo embalwa ngayo umfowethu before siqhubeke. Ngendlela wena mhlambe okuyiyona noma umazi ngayo ubafu ungamchaza njengomuntu wesilisa onjani mhlambe ipersonality yakho ngathi uyindoda enjani? Indoda right enothando. Ethanda ingane yakhe naye futhi uyangithanda uyanginakekela ngaso isikhathi ngoba ngisho nje bengasebenzi nje uyawena okwazi ukuthi anakekele ingane yahlale naye ekhaya nekhambi emsebenzini. Okusho ukuthi wena uyam-appreciate ngalo. Yebo, ngiyappreciate. Namhlanje mfowethu njengoba umbizile uGugu awumchazela ukuthi umbizeleni lapha khona sizobona ukuthi iyalungiseka into eniyizelela. Sawona sana sami ungadinwa nje sengibizela kuma-camera noma kwi-show ukuthi ngoba ngifuna silungise iy'nkinga engiyibonayo zenzeka endlini ebengade ngenzeka ekuqaleni. Okay, ngiyakuzwa qhubeka. So manje ngithi ngoba ngizama ukukhuluma nawe kodwa manje unganginikeza ithuba ukuthi ngichaze inkinga yami noma ngikubona kunakala ngifuna ukuthi sikulungise.
wanginikeza ithuba ukuthi ngikhulume nawe. So manje ngithi akibizele kule show lesi sinomjolo ngoba ngiyabona. Kahle ungibizela amakhamera. Wona yonke ngoba ngiyabona right ukuthi uze ungilethele amakhamera. Ngiyabona phela ukuthi vele angeke sikwazi ukukhuluma nawe ngoba ngikhuluma nawe vele. Angeke sakwazi ukuhlala phansi nawe ngoba vele ube ngithi ngizama ukukhuluma nawe vele ulwe nje nami. Vele ulwe. Kodwa usukwazi amanga ngisithembisa ukuthi uzame ukuthi sihlale phansi sikhulumeke le nkinga. Ngokwaningabi. Nokuthi yena usungaze ungibizela amakhamera pho. Uyabona nje ngize ngithathe isinqumo njengoba vele sengizamile kaningi ngabe ukukhuluma nawe ungangilaleli ungafuni ukungizwa ukuthi ngithini nje kwena. Ya, ukhala ngokuthi methi uzama ukukhuluma nawe sisi uhlezi umlwisi uvela uvukulaka. So leyo nto ayimphathi kahle. Seyimenze wabona naye wazibona the less of a man because ngaziphi izinto ezibona ukuthi uyaye lese yabona sithando sami ngiya-understand ukuthi uyasebenza ukusukela ngomsombuluko kushaya uLwesihlanu ngama-weekend owasebenzi. Kodwa manje noma ngama-weekend ufuna yonke into siqhubeke mina ngikwenza yonke into. Zonke insuku uyakhathala. Zonke insuku uyakhathala. Usuku lokuthi ngihlale phansi zonke insuku uyakhathala. Ekuseni nje ngiyavuka nje ngezimsebenzi esendlini. Ngiyavuka ngenzela ingane ukudla ngenzela iparish nawe ngiyidophuzana ngiyike. Kodwa ithuba lami awusunikezi ithuba lami. Bese ngihamba Ithuba lami awusanginikezi nami personally. Mina ngithola nesikhathi sami mina. Ziphi Wona njengoba mina ngisakwazi no-weekend fanele njengoba usuku kuphana insuku ngusemsebenzini nange-weekend fanele mina ngenza umsebenzi wasendlini noma usukhona wena. Ngiyakwenza nje lokho sofanele ngikwenza nge-weekend partner sokusebenza nje. Nakhona uyakwenza unamagama owashiwa ngaphezulu kumina lokhu ukhuluma amagama wena. Phela ngeke ngiphinde ngisebenze mina phela futhi ngenza umsebenzi wasendlini ukhona ungasebenzi. Phela fanele ngilekelela phela endlini mina weekend ukhona nje. Manje uvela wena nawe uyangilekelela ngithi hayi ngeke wena akwazi wena akwazi wenza ungilekelela wena. Okay, bafethu asisile ukuzolwa la. Ngifuna ukuthi le ndaba sithole isixazululo sikwazi ukulungisa inkinga ekhona. Dadewethu aweyini ukuthi indlela okade uyiyona ekuqaleni niqala i-relationship usushintshile manje. Indlela kade uphethe ngayo le ndoda niqala i-relationship usushintshile manje. Ngabe mhlambe ungasebenzi kwabafi ikona sokwenza ukuthi ube nezinkulumo nanokumthatha kancane here and there noma wena ubungaliboni ushintsho phakathi kwenu. Ngokubona kwami mina bengaboni lokho. Kodwa yena indlela esho ngayo ukuthi mina mhlawumbe sengiyiphosiphi mhlawumbe kuyena ngisamhloniphi mina ngalokho ngoba mhlawumbe yena mhlawumbe uyibona kanjalo ukuthi yena akasasebenzi. Kuyenzeka vele ukuthi ungasasebenzi umuntu wesilisa. Umuntu wesifazane besebenza ubone ngathi wena awusana izwe endlini. Hayi ngoba mhlawumbe kunjalo. Bengakuboni ngalo. Kodwa nje usuyalwa nje wena uyalwa nje wena. Ngisathole nje ithuba lami mina. Wena hlezi ulwa nje wena. Ngithule mina nini mina kahle nawe. Ngiyancela ngithi asihlale phansi sikhulume ngoba ngiyabona ukuthi kuyanakala. Wena usufuna nje wena nje ukuthi uvele wena uphafo endlini. Uhlazi unami ngaso sonke isikhathi. Kanti isikhathi nami ufuna nezinto ezipersonal play. Phela khona lezi zinto engiyibonayo ukuthi ngisakwazi ukwenjoy mina kuwena. Njengalepho isikhathi sanguneza uhlezi ukhathele wena. Uhlezi ukhathele wena. Mhlawumbe ngibuza nje bafo ngiyakuzwa ukuthi isikhathi sakho awusasitholi. Mhlawumbe usisi yena lokho eveza ukuthi noma ebabhizi phasi nesonto. But Saturday wenza isiqiniseko sokuthi ubumama endlini uyavuka apheke akwenzela ukudla yonke lonto. After bese ngihamba indlela zami ke efole ngizenze. But wena lokuthi isikhathi sakho awusasitholi. Mhlawumbe awukucacise lapho ukuthi yini le mhlawumbe othi awuyitholi umama angasanikezi yona noma angasakwenzeli yona noma mhlawumbe ubonayo ukuthi ayingeke. Abo nje okinde ipoint nje kokuqala engakusho nje ukuthi inkonzo yasekamela ngisayitholi ngendlela isikhathi sami ngisakunikezi sehlezi nje umuntu okhathele uma ngithi nje hayi phela fanele ngithole isikhathi sami hayi ngisakwazi kwenza lutho nje mina akwazi ukubona abangani bami kufanele ngihlezi ngiyenza yonke le nto nasekameleni abangani ibona bahamba phambili angisho ukuthi abangani bona bahamba phambili kodwa phela isikhathi sami ngiyasidinga nami ngiyazi njengomama phela fanele njengomama phela njengomama phela fanele unezi ithuba lami phela ekameleni unezi ithuba lami ngikhathele nje ngiyinika naso isikhathi nginyanga sokuthi apho kusinjalo zonke insuku wena usukhathele wena phela ngikhathele okay niqale i-relationships wawukhathala but not now and then yini le kwenza manje ube nezikhathi webhayo ubabethi ucela inkonzo uthi ukhathele so ngikhathela wangempela so ngikhathela ngoba mhlawumbe sisuke ukhathala nje zonke insuku ngoba mina ngifuna ukukhuluma nawe vele ulwe nje vele ulwe nje wena nami ukhwela udile kumina fanele ngenze njani mina
wena bhuti ungayimela le nto ndaba uthi umuntu wakho ukhuluma nawe akulezi isithuba kufanele ehlezelwa nawe nje njalo kufanele wenze njani nanto manje kufanele wenze njani mina ngine-pressure kumina ukuthi la endlini mina ngisebenzayo mina ngenza yonke into ya kodwa manje nengane mina usukwenza Esther lokho ngoba nakho vele kuwena u-powerful yazi mina into engiyicabangayo la ukuthi mhlampe angazi nabelane mhlampe ngezinto enizenzayo I believe lokho kuzokwenza umehluko noma kuzocontribute kodwa singakulungisana lokho bhuti kuba ngavela kunezithuba ngikhulume naye ngoba ufuna ukukhuluma naye zonke lezo zinto ngcono asihlukanise ukuthi okay ngoba weekend usuku khona ayenzaka wena nami ngikwazi ukwenza into zakho hayi ufuna ngithi ngiyakutshela nje uvela ungangifuna ungilalela nje ngiyakwenza nje ukuthi ngithi bengihambi izindlela zami so sengenze sure ukuthi sengihamba sengizenzile kufanele ngizenze ngoba sikukhona ngeke mina ngimele indaba yakho ukuthi wena njalo wena uthi wenza into oyithandayo ngoba nakho vele wena ukuthi ngikwenza njalo hayi ukuthi ngiyenza njalo ngoba uvele isuke mina nginayo ingane fana nensuku mina ihleli nami ingane ngeweekend usuku khona ngithi wena ukhetha uhamba wena ngoba sengikhetha ukuhamba usukhona vele izinto efanele ngizenze vele mina ngisale ngiqhubeke ngenze imisebenzi la endlini noma usukhona ngeweekend kanjani phela fanele unezithuba phela okay mhlambe omunye umbuzo ongaba khona ubafu ushilo wathi uyakuthanda usayimisele ngawo mhlambe wena ke lisakhona uthando labafu njengoba engasasebenzi usamthanda ngingasho njalo ukuthi ngisamthanda ngoba ingane yami usafisa ukuqhubeka ne-relationship yenu ngiyafisa ukuthi silungise la ebona khona la khona iphuthu ngoba ngeke avela asuke eze la kunina babhuti engekho khona inkinga kodwa zama ukungilalela bengikhuluma nawe noma ngicela ukuthi sibonisane lapha kufanele sibonisane khona asilendlini thina sakwazi ukubonisana endlini asikwazi ukubonisana endlini manje ngoba wena uvela uvukulaka nje wena vele uvukulaka nje wena asakwazi ukuhlala phansi sibonisane endlini ukuthi okay mama kufanele kwenze ku1 2 3 la endlini yabo fasakwazi ukuthola lelo thuba le fanele nje hlezi kuliwa la endlini manje mina ngikwazi mina ukuthi ngalo ngilwa nawe ngizama indlela ukuthi ngikhulume nawe kahle ngendlela so manje gcineni ingathi ngiyakuhlukumeza bengilwa nawe kanti wena uvela uthethe ukuthi awufuni wena owenza izinto lenzeni angikeke manje vele gcineni mina sengiphenduka umuntu esilisa sengiphenduke umuntu esilisa umsebenzi owenziwe mina ungabe ufuna wenziwe umuntu kodwa ngisasebenzana bengenzeki sasebenzana bengenzeki lento why ngoba ngingasasebenzi wena usuwenza kanje lapho ingoba waba budedengu nawe wazathola isikhathi ukuthi uzulahlekelwa umsebenzi ngobani ubudedengu bakho asibambisene mina nawe acace phela sibambisene mina nawe angeke ukuthi njalo ukuthi izonke izinto zenziwa yimina noma sekhona sekufanele kwenziwe wena mina ngicabanga ukuthi into engasiza laba fethu ukuthi njengoba nifikile la kube ukuthi niyakhuluma nobabili nithola isixazululo yabo because akusiza ukuthi nihlale kanje egcineni isixazululo singabi khona dingeka la phakathi kwenu kube ukuthi ubafu uyazisha izinto angekho happy ngazo nawe mama umtshela ukuthi okay ngiyakuzwa baba kodwa nami angithandi mengabe ku1 no 2 no 3 for instance ngizwile kuthiwa ngama weekend unako ukuvuka ekseni kube khona izinto ezenzayo but late wazi ukuthi uyahamba nabangani mhlawumbe ngenzeka ukuthi ubafaka ayithandi lonto ukuthi wena ngama weekend kunokube uspend isikhathi nomndeni kodwa usukungekho adlala ngomsebenzi ayithi wakhe sidlala ngomsebenzi kwaphela wona umsebenzi angidlalanga mina umsebenzi kwaphela wona angizowenza njani kuphela wona uyazi nawe ukuthi besibambisana nawe uyazi kodwa kwasisi nje ngaphelela umsebenzi ayike wena ke nje usuthola igunya lokuthi nje vele wenze noma yini ke manje awuzama ngenye indlela mhlawumbe uzama indlela ukuthi uthole umuntu ozokugadela ingane uphathe insuku uhamba uyobheka amatoho ngoba ngeke ngikwazi ukukhokhela bani ungani ngiyasho na uzozama nawe njengendoda uzozama njengendoda uzozama kanjani mina ngasebenzi njengendoda ngoba ungafuni ukuthi ungilalele lento ekutheni phela mina ngeke ngenze ukwazi ukwenza idingo zazenziwa mina yonke into wena phela ngoba wena okwakho nje ukuthi ugade ingane la endlini okwakho ukuthi ugade ingane nifuna ngigade kodwa phela angithole phela nami ithuba lami so wena bafo wenze njani njengoba manje awusitholi ngisho isikhathi sokubheka amatoho because I believe enye mhlawumbe enye into kumele uyihluphe ngayo phela futhi angikwazi nokuthi lento le ngifuna amatoho especially nje ngeweekend vele akwazi ukufesa ngeweekend okay angisakwazi nokuthi mhlawumbe ngiyobona abangani bami noma ngobona mhlawumbe izihlobo zami ngihambe ngishaye umoya nje ngoba vele mina ngihleli ngisendlini mina
ngoba manje umama uma ngabe ekhona yini naye ebalekile banganini inje cha ebalekile phela kade nami ngishaya umoya nje ngishaya umoya ngibona abangani bami ngibona nefamily yami angisakwazi ukubona ifamily yami kufanele ngibe nanake weekend noma ukhona wena kuphela uzothi hayi uyahamba wena uyolungisa into zakho kufanele insuku semsebenzini isikhathi sakho usithola awusitholi ufuna ukulungisa into zakho maye mina ngisithole ninike kuthuba ukuthi ngibona abangani bami noma ngenza into zami ke okungcono akube khona indlela ezizokwenza ngayo ukuthi at least ube ingane ithole umuntu ozomgada noma siyise crash uzowazi ukumkhokhela lo muntu ozomgada ingane kufuneka si-contribute lapho wena phela isikhathi sami awusizo wena at least kufuneka azame noma umuntu osemndenini wakini-ke either ngabe usisi wakho noma uma wakho noma u-anti wakho ozozama ukuthi ingane yami nawe ayikwazi ukuthi ngayo kwabanye abantu senze njani ngoba ukhala ngokuthi nawe ufuna esikhathi nami indlela ukuthi asenze ngale ngilalele ukuthi bengithi mina asilungise lokhu nalokhu nalokhu uthi yezwa lana indaba ungafuni ukunezithubo ukuthi silungise phansi izinto beke ngize lana inxa ukuthi bethiwa uyangivuma nginezithubo ukuthi ngilungise izinto nawe awufuni nje ngakho sicela ukuthi-ke ungitshela ukuthi kuphi kufanele sikulungise senze ngifuna ukuthi mama unginakekele njengendoda endlini unginakekele njengendoda endlini unginakekele njengendoda endlini ngifuna lokho nje ngifuna silungise lonto ukuthi unginikeze nami indlela ukuthi ngiyindoda la endlini ngikwazi ukwenza izinto nawe uqhubeke ukusebenza kanjalo sibambisane nje kwathi sibambisane naseqaleni ungaphela umsebenzi kumina kodwa manje njengoba into ushintsha nje ukuthi ngasasebenzi mina washintsha wena endlini umunye umama nje ngiyakuthanda impela nje ngithanda impela futhi ngangimisele ngawo ukuthi yonke into ibe right nawe kodwa ngicela sisilungise ukuthi ngazi ukuthi ngiyindoda kuwena nami ngazi ukuthi umama wasendlini yabo yenza umsebenzi wasendlini nami ngwenza umsebenzi wasendlini sibambisane nasekameleni angisakwazi enjoy kahle ekameleni ukhathele wena endaba ukuthi ngigcina mina fanele ngithuleke zonke izinsuku fanele ngigcine ngazenzanga lutho kodwa ngiyabona ngathi inkinga nje kakhulu ile ndaba yasekamereni hayi ubona kanjalo kuningi ngoba vele ithi wanginikeze ngichaze konke kuningi nje okwenzayo yabo okay no kulungile mhlawumbe wena sisi khona ofisa ukuthi nikulungise noBafo ngoba yena useshilo ngakuyena mhlawumbe wena khona ufisa ukuthi alungise kona mina ngendlela engibona ngaye ubesa umuntu oqhuba kahle khona ukuthi phela yena unalezo izikhala zanazo-ke afuna ngizilungise mina njengomuntu esifazane njengomuntu wesifazane kufanele ngikwenze ekuyena as a man yani so Bafo mina into engingayisho mhlawumbe kuwena ukuthi nje thola isikhathi mfethu because mhlawumbe ingane uyihambise kuma wakho ugogo wayo ukwazi nawe ukuthi uvuke mfethu uhambe uyowenza ama-CVs uhambe uyofesa uthole mhlawumbe okuyitoha noma ngangabi itoha eliqondile but ukwazi nje uzozama ukuxoxisana nomama and then ngoba phela ngiyabona ukuthi vele actually vele kahle kahle kufanele nami ngikwazi phela unyakaza ezinye ngendoda ungabe umama nje forever ukuthi yena uzoba ibhedwini la so nami ngiyazama ukuthi kufanele ngibonisane noma asana nomzukulu wakhe sikwazi ukuthi maybe is a way forward nami ngikwazi ukuthi mengabe umama ngiphuma ngisho nami ngikwazi ukuphuma ngibheka ama-omato ngoba ngeke futhi kusebenza umama kuphela egcineni izoma phela khona ungazakwazi umama akwenze kuzomhlola kuyodingakala njengemina njengendoda ukwazi ukusebenzisa ezimene. Okay, so lento esiyikhuluma la ayipheleli la but into enizoyilungisa noma seninobabili right? Ya yona phela njengoba into ebingahlahla bengiletha la ukuthi umama angeze ngifuna umama ukuthi angizwe isikhala lami sami ukuthi singiyakhala ngoba ngiyabona ukuthi izinto ayisahambe kahle ekameleni ayisahambe kahle endlini futhi isekameleni sendlini akusahambe kahle so yilokho lebidala ukuthi ngize lo hlelo la sicela ukuthi angikwazi ukunezithuba ukuthi umama angilalele ngikhala ngakho. Alright, no mama ungabusa ncisha ke because ngiyabona ukuthi into enkulu uBafo ngilethela la and futhi ngabe ukuthi mengikhuluma naye ngicela ukuthi athobe nje ukuthi angeze isikhathi angilalele ukuthi ngithini kuwena so ngayi ukuthi bengikhuluma naye vela akhwela delay kimi ngibona usuzongishaya phela manje sikusho ukuthi agadle manje kumina indlela avela alwe ngayo akhuluma ngayo indlela alwa ngayo sivela afuna ungishaya
So manje ngeke ngikwazi-ke mina ukuthi ngibeke isandla-ke ngoba angifundisanga ukuthi umuntu usimameshawo. yeah, no, hlonipha ubaba mfethu, meyicela umnike. Uma ukhathele usho ukuthi ukhathele kodwa hhayi njalo. Ayi kuyazwakala. Yes. Uthi ubuza ukuthi ngeke phela uthi ungakhathala zonke iy'nsuku nje akhathala wena nje awusakwazi ngizojabula nini kanti mina ngathi nginawe la endlini njena nginendlini ngizobona noma uzobujabula sophumela ngaphandle ujabula ngaphandle ukhona wena Yani kanjani ngizokuphatha kabi futhi lokho uma ngathi ngiphumela ngaphandle Hhayi phela hhayi kuzoliwa-ke. nakithi wena kodwa uzodala ukuthi wenze kanjalo phela awunikezi ithuba lami. no, mfethu siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwisho mama, uzwile iy'khalo zababa, nawe baba uzwile iy'khalo zamama. Hopefully nizokwazi ukwenza into yenu isebenze. Ngiyamthembisa nami ukuthi hhayi akukho lokho engizokwenza ngizohlezi nje kade ngenza kahle kuphela ngicela kuyena nje ukuthi enze lokho ukuthi umama endlini nami indawo yami ngiyayidinga isikhathi sami ngiyasidinga sibambisane nje wathi sibambisane kwasekuqaleni Nami ngiyathembisa ukuthi kungabe ney'nkinga ngizokwenza kangconywana lokho kade ukusho, nami ngizozama ukuthi ena indlela ekade ngenza ngayo ngiyishintshe. hhayi ngingajabula kakhulu mama wenza kanjalo ngoba hhayi impela hhayi ngeke indaba ukuthi sihlezi sigwebhana nje endlini hhayi ayifunakali fanele senje silwa nje nawe hhayi ayifunakali nje. Yani sibonga kakhulu-ke nakuwena mbukeli ukuthi ubukele i-episode yethu namhlanje. Hopefully uyabona, uyafunda futhi unawo ama-advices ozowashiya kubafowethu la kuma-comment. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel uMjolo Show. Ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing in South Africa. Asihlangane kwi-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.